I feel like this is an introduction ukuthi ngubani kulaba abangangazi. I hope introduction ngenza kubantu aba-right, abantu who are willing to know more ngami yabo. Hayi abagxeka because I don't care what bagxeka yabo. So ngumuntu wamanzi, it's an introduction not ukuthi ngizoconvince abantu. I did not ask for anyone ukuthi ezofuna usizo kumina. That's the first thing. But whoever also ufuna usizo uyeza ezofuna usizo yabo. I cannot share my location, but we buy a number whoever so ufuna usizo. But abantu bayahlupha, especially abantu baku Facebook bayahlupha. Bafike bethi oqanga siyinyanga mina, but bafike bethi abayifuni inyanga zo Facebook, but ibona abayilandelayo yabo. So sengikhulumela nabanye abantu ke yabo. Umuntu efike ethi akayifuni inyanga zo Facebook, but uyena futhi akayilandelayo. As Instagram got here bit. Iyabhet network yami la ubhuti Ramaphosa manje ngazi ngokubuyisela lo shading yakhe. So yeah, abanye ke babuza ukuthi ingabe kade ngisejozini ngempela ejozini dem. So yeah, bengisejozini, but it was not my first time. Ukuthi nina niyibone because seniyibona manje yabo. But I think it was my third time yabo. The first time ngiya khona ejozini, ngaya lingezansi lalivuleliwe omunye usisi nje wathi because ejozini ngiyazi but angazi ukuthi ngingenwa kephi yabo. Ngafike ngabuza ukuthi ngingenwa kuphi, wathi ngingenwa ngale ezansi, but abantu bayahamba khona futhi malivuleliwe nje liyingozi, seyithanda ingozi thina. Ngafike ngangena le nokusibili ngangena kephi, ngangena khona ezansi but lalivaleliwe yabo. So lalingena that much pressure. That's why abantu abaningi bayaphika when I posted that video bathi khona ejozini likhona idamu elinamakakasi. So they didn't understand ukuthi amanzi the time evaleliwe aba ne-pressure and aba namakakasi yabo, because lokhu eza nge-pressure. So then I think it was my third time ngoba tengile nje yabo. So abanye bathi angithandazi mangilaphana, angisiyo umthandazi mina yabo. If you want to know more ngami, ikhona group yami Indlondlo Yamanzi. That's where you will know ukuthi ngubani yabo. And khona bese abafisa ukubi yabo ukuthi uzohamba namanzi uzodliwa umnumzane yabo. There's the difference ukuthi angisona isangoma, angisiyo umthanda, asiyona inyanga. So unfortunately lokho angeke kwenzeke, but if kwenzeka social fail empini yabo. Ubhuti wami uyi-social in Bloemfontein, so bengifonelile uthi indoda ngiyabona lapha ukuthi ugeli imanga yabo, uthi ungafi, ngithi hayi ngeke nganawe silindele ukuthi uzofa lapho ke uma bekusakaza ngebhomu yabo. So the difference nami ukuthi ngizofela khona emsebenzini wami yabo. But abanye bathi content, if ufundile mina ngifundanga ke yabo, isikole ngasiyekela. So angazi ukuthi ukuthi content kodwa mina ngenza one content. I will say this is some sort of a documentary or shooting ngifundile as magama ngakhiphana. So I think yeah ngathi i-documentary because bami lo because bendlondlo yebo, indlondlo yasendulo yebo. We've had a discussion with amakhosi yabo. This thing of taking videos and taking pictures emanzini, I want to say it's not allowed, but mufika emanzini amaningi they don't allow you to do so. But I told them ngathi mina ubukhosi baka Jesu sibuzwa ngendaba, sibuzwa ngeBhayibheli. The question is who wrote that Bible? Asazi yabo. Ubukhosi buka Shembe yes siyabazi, but there's no one who can give us a clear explanation about Shembe ukuthi ubukhosi baka Shembe ubukhosi obuqhamukapi, ubukhosi kanjani. Siba nalawo mahinsinyana, that's small information yabo. So I told them that I want to create my own course. There's nothing simple as a video. Yabo. A video you just book a video and you are born as a. That's why if you pay close attention to one of the pictures, like I am
ejozini you'll see ukuthi umnikazi ovelile omunye nje uze wamdweba ngoline yabo. It was not me but bekomunye umuntu, so I loved ukuthi bakhonile ukumbona. So the question why ezovela while engathanda ukushoot is because mina naye noma mina nabanikazi bamanzi we have an agreement ukuthi if ngifuna ukuphamisa ubukhosi bamanzi nobukhosi bami, I'll need you guys to have an agreement nami ukuthi sikwazi ukuthi take the pictures and the videos emanzini ukuze abantu bezobona, because angithi amakhosi emithi awena nkinga, into lezi uyayazi ngathi uanyanisi yabo, imithi niyazi ihlukahlukene yabo. So why not thina abantu bamanzi, why not taking why we must not take pictures emanzini yabo. So I'm not encouraging anyone to take pictures emanzini, but I'm just saying from my own perspective, for course mina ngifuna umkhosi bami uxoxe mina ngendaba, ngifuna umuntu mina in the next 100 years ebone it's on that inhlohlekile emanzini. So ungena emanzini kusho into kanje yabo, uma uzolanda amandla emanzini into kanje, uma uzoshare amandla nomnikazi wamanzi into kanje yabo. Ungaxoxa izitori yabo, because I don't want abelungu to mix ubukhosi bami yabo. Uma ngena kanoGqaza hawik la kuthiwa ngenwa khona, uma ungene khona ubuyi, uma uphositsha ngene emanzini uphose orange lihlephuka phezulu ngena phakathi mina. Uma kuthiwa inanda yami kunezigameko ngena phakathi, uma kuthiwa ejozini kunezigameko ngena phakathi yabo. And I've seen people who have challenged me to go to eminye imfula, to ezinye impophoma namadama. Unfortunately, I'm not going to take your request unless if mina nomnikazi, because there's a difference. Khona ukubizwa nokuyiyela, mina ngibizwa but siba ne conversation nokuthi angifike emanzini and then ngifike lawo manzi lawo ke ngenza into engenzayo. Unfortunately kulabo abacanga ngisazohamba, unfortunately kulabo abacanga ukuthi ngizohamba kusase elikakhulu angeke ukuhamba ngisazongena emanzini and I'm still going to post kakhulu futhi ngisazoshare nabantu. If when you don't see the magic lapha, if when you don't see into interesting lapha, then that's your case, then do not comment or share whatsoever. Yekela kubantu bomoya. Mina ngifuna ukuthi mina ivideo uma uyibuka ihlasimula umzimba yabo. Ngifuna ivideo uma uyibuka uvese uhambe ekamereni uyibuka kwethu yabo. Ivideo uyibuke mhlambe noma ka-10 because you are seeing something you always seeing emaphupheni akho yabo. So some will relate, some will not relate, understand? But the point is not to prove myself. If I was proving myself, ngabe ngihleli kulo live ngiyayichaza ukuthi ngubani, uNkulunkulu unginikeze mapha amandla yabo. I don't want that yabo. Mina ngifuna niyibonele nini yabo. Omunye by just ubuka lo live uyabona amandla khona yabo, uyayibonela yena. But uma uthenga ngichazela, no one will understand yabo, because baningi bezama ukuchaza but you don't understand them and anifuni nje ukubalalela yabo. I think this is the saddest part about us as blacks yabo. But I think nabanye bohlanga bayakwenza lokho, but thina ngizocomplain ngathi because ngiyazazi. But I always encourage inakhuzana indaba ukuthi kumele abantu beye emanzini, you must cleanse yourself. Amanzi harmful kuwena if uzoba harmful kuwona yabo. Lezi zinto enzenzayo nifike nezinkukhu nishe lapha nezibolile, firstly that's unacceptable. Nifike nenza amaladi nishiya ingcolile, secondly that's unacceptable. Ungene lapha emanzini uyazi ukuthi uyathakatha, ngizokubeka caca nje ngizokuhloniphisa uma uthakatha. Ukuthakatha kumele uzophatha umusa ngesandla sakho. Ukuthakatha it means inhliziyo yakho izizwa kanjani ngomunye umuntu, yini efisa lomunye umuntu, and then ucabanga uzongena emanzini bese uyaphuma. So inhliziyo yakho kumele ibe clean, kumele ube clear nawe yabo. There is this point of sex ukuthi kushuthi umuntu akumele enze sex, no. Isex engcolile if yenza nomuntu onjani nomuntu ongcolile, i-clean uyenza nomuntu onjani nomuntu clean. So I think it's all about fixing yourself, knowing yourself yabo, and bese wazi ukuthi because unabantu abaningi abahamba namanzi nabafundisi abahambisa abantu ngamanzi yabo, because umuntu uthi yena umuntu amanzi uthi sokumelele uphupha amanzi. Ukuthi uphupha amanzi it does not mean ukuthi usumuntu wamanzi ngokuphelele, but you need to collect more powers, you need to pray more yabo. I mean ukuthi I'm someone ngizothi ngibias ngesingisi yabo, sho ngifundile ngizothi ngibias because mina ngiyakholelwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Just the fact ukuthi mina uJesu ngimbona mangilele ebusuku kunjengami, mnyama njengami. Mina ngiyakholelwa ukuthi uShembu uyinkosi nomsindisi.
akumele uze uchaze kwashembe because sonke siyabona. Ngiyakholelwa ukuthi akhona amakhosi aseZayoni and kumele kukhonze iZayoni. Ngiyakholelwa kwiPostoli, ngiyakholelwa eChibini. Well, I've had several dreams with amakhosi asesechibini futhi as well. Alikho isonto elikhona ngephutha. Onke amasonto akhona ngenhloso. So wena is to focus on your lane. If ubona le ndoda leqhuba umqhele wazi noma uyahlanya ekhanda eqhuba ubuhlalu nezidladla zengwe awazi noma lo muntu lona shuthi ikhoyi noma yini. If this does not interest you, then into ungenzani ungayilandeli. And then ulandele le wena uhambisana nayo. Yabo? Ulandele inhliziyo yakho, ulandele ubizo lakho, ne? And your advising nayo. You don't choose isonto, you don't choose amakhosi, but ibona abakuchuzayo. Ungaya kushembe ufike izinto engakulungeli kanti akumele uye kaShembe, kumele uye usindisweni because ufuna uJesu. Ungaya usindisweni kanti akumele uye kuJesu, amakhosi akufunayo amakhosi akephi aseZayoni. The difference with us abantu banobizo ukuthi uyakwazi ukuthi kube khona amakhosi kaShembe, amakhosi eZayoni, amakhosi osindisweni. That's why I always tell my patients abasuke sebeshayekile empilweni emkhulu yazi ngangisindisiwe kanjani ngithi no ukusindiswa there's nothing wrong about ukusindiswa. Ukusindiswa it's a good thing. It means unesithunywa sakephi esesindisweni esidinga yini indumiso. Do you understand? Which means wangalona iphutha, the only mistake you made was you forgetting abantu bakini. Yabo, which means usengayo esontweni uyela indumiso. iBhayibheli angithandi ukulifunda, ngithandi futhi ukulilalela because I think kunezinto eziningi ezimixiwe lapha yana, yabo. I think we deserve to have our own Bible. That's why ngathi mhlambe asimane sifunde iBhayibheli la kaShembe ngcono. Yabo kunokufunda lelana because lana limixed kakhulu, yabo. Angaze mina kulamakhosi lapha eBhayibhelini ngiphuphe inkosi omlungu. Bahlezi bamnyama. So the question is, did they take ubukhosi bethu babenza ubukhosi babo? Oba angazi. Senangisukela ngitheni mina. Ndabo ngizwana abantu basibone nakho sixabana ke mina ngibona ngisukela. No luck. So yeah, abanye bathena the pictures bathe njani? Ngathi ngibona kuno shop lapha. Angazi photo bani shop. Shuthi ngihambile ngayithenga e-shop angazi nginayo shop but I think basho mhlambe ngi-edithile yabo. Honestly, the pictures ngiwashutha nge-iPhone 14 Pro Max. Ngayithenga Pavilion cash. That's not the point. The point is abantu abadala ngiyakhumbula ngangiphatha le. This is iPhone 12. Abantu abadala bangenza, I think I was in Johannesburg. Bayibulala le phone because they told me ukuthi hamba uthenge iPhone. Ngathi mina hayi anikhona nje iPhone 12. Isa right now because ama camera u2 at least ayikho yodwa camera. Futhi awamila bheka le abheke lezansi at least. Then I was in Johannesburg bayibulala iphone yami. Bavela nje bayithulisa nje iphone yami bayithulisa straight. Then kwangiphoqa ukuthi kumele ngibuye ngizeThekwini then abenza Pavilion. Mangifike ePavilion ngibuza ukuthi mina bathi after ngifuna iphi phone bathi bafuna nathi. Hawu le phone wakho 30,000. Bathi ndoda ake singezele imali. No, okay, so my point is the pictures they become more clear because of equality camera, because of iPhone those we parts and abantu who are photographers they will tell you yabo unless if you part more pixel then vele ngeke cace kahle kulona iphutha lami lelo but I do not edit these pictures. Singahamba seperformance siyoba u2 ungena eperformance kwenza ivideo nami ngena eperformance. The difference will be abantu noma abanikazi bamanzi bazoziveza kimina because it's an agreement ukuthi zivezeni uthi wena unkosazana nemele livele kumele kuvele umnikazi evele ngendlela umuntu spiritual uzokhona ukubona ne. So kuzoba into engazi ukuthi edithiwe because inhle kakhulu because bayayiveza, the nature is showing itself, yabo. Again, I'm not trying to explain myself ukuthi ngubani noma ngenzani, yabo. So umuntu akholela ukholelwayo ingabe ngiyinyanga Facebook noma TikTok yini ingabe because ngibonile omunye nje bhale post engiqhasa nabantu. I do not have colleagues because if with some colleagues it means you are on the same gender or on the same level. I do not have colleagues mina. Okay, yazi
Ubani Indlondlo Yamanzi pay group lapha, I think it's 90,000 members manje. Ufika ufunde lapha, you read khona ama-post apiniwe lapha, you'll understand ukuthi Ubani Indlondlo Yamanzi. Then you'll understand ukuthi I do not have colleagues. You'll understand ukuthi uma ngemanzini ngisuke ngayele ukuyolanda amandla mina most of the time. Ngisuke ngele because mhlawumbe ngathi meeting ngesingisi, yabo. That's why there will be no harm, and I think namhlanje ngihamba ngitshela ukuthi hayi sesisondele isikhathi, yabo, ngoba i-social fela kephi empini, yabo. So leyo nto le ebengifisa ukuyisho, unfortunately angikhona ukwafunda ama-commenteni because maningi, and uma sengikhuluma ngiba nolaka kakhulu because ngihamba namakhehla anzima kakhulu. Isibongo uKhumalo noNdlovu noNjomo noMavundla mina ibonga eziwu4, but kakhulu uKhumalo, obheje sengoma noGatsheni. So yeah, ngithemba ukuthi because I will keep posting izinto ebengiyiposta nasekuqaleni, I will not change regardless of ukuthi ngithini. Yes, I've had calls for ama radio interviews. I won't say I turn them down, but ngizokwenza uma sekuyisikhathi sami, uma sengifuna ukwenza. Again, this is not a fame to me ukuthi I've been trending, it's not a fame in me. I think abantu okumele bekwazi sebezokwazi manje noma sebeyakwazi manje noma sebeyakubona, because I've been going to lamadamu la, I've been going to these rivers, I've been going to Olwandle, I've been taking pictures kube ngathi editiwe. I've been doing it for the longest time. Shuthi manje kuseyisikhathi ukuthi abantu bebone yonke lento ebengiyicollector, because we as Africans umcebo wethu usentabeni, usemanzini. Ukuthandaza yes, but umbuzo ukuthandaza kephi? Thandaza endlini. Why ungathandaza entabeni? Why ungathandaza emanzini? Umcebo wethu lapha ani ngapha esikhathi omunye umuntu uthi umfake emanzini esemkhulu. I remember there was this omunye ugogo engamfaka emanzini. I think it's in Randburg. Kulapho phome lapha ya. Eyingozi ke naye because I think kwakamba angazi, I think abantu abo 14 bonke. So uyangitshela ukuthi umkhulu yazilanda ngaphansi kwamanzi ifihlo le. But I'll tell you because ngiyazi vele ukuthi those things sometimes they tell me because I need to tell people, yabo. Bathi umkhulu ngibona kunabantu la abaphekayo la ngaphansi bayadla, kunabantu la. Then abantu amanye amanzi futhi omunye wangitshela ukuthi umkhulu yazi ngibona lana ngaphansi kunomcebo, kunamagolide, kunamadiamond. So whenever you're going to emanzini you pray. You're going to pray, uyocela into ephakathi lapha, uyocela inhlanhla, ne? So amanzi is something very deep, yabo. Enye into kunabantu abaningi abantu bamanzi bathi abangayi emanzini abathanda ukujaha imithi, yabo. Mina ngibuze ngithi mina waphupha umuthi, athi cha. Ngithi amanzi waphupha ungaphupha njalo bese ufunani kwemthini? Usumnyama uqonqeleke manje, yabo. So asikho lapho, I'm not trying to discourage people, but what I'm saying ngizokwenza lento, ngizobreaker lento le. Yabo eBhayibhelini kuthiwa kune New Testament angithi ize ngalifundi particularly ekhaya wesindisiwe, so I've been there, ngiyalazi kancane, athi alazi ngangizwa. So kune New Testament, so this is some sort of a New Testament and I'm here to break. Ngifuna ukususa, angifuna ukuyisusa but ngifuna ukuyinqamula, ngiyisuse lento lena yemithi, yabo. Yemithi eyigugwe ukuthwala yonke into leyo ngifuna ukuyiqalekisa kubantu engamele beyenze. Ngifuna yenziwe abantu okumele beyenze abayixolele. Ngifuna beyenze bona, but they must not go on social media and busy influencing people with they must do this and do this and do this. Zinemali, yes, zinemali, but does it last? Abanye baphupila sabazi bashonaphi. So kwesinye isikhathi nihlupheka nize nifisa ukuthi hey, at least angicebe mhlawumbe for lo 2 years, yabo. Futhi 2 years mningi, I think 1 year, yabo. So I think people zami kakhulu, I want to break that. Mese nginithatha nginifundisa amanzi, nibona amanzi ukuthi kuyaphila. Mina yes ngiyangena ngishone phakathi because ngiyindlondlo yamanzi, ngiyinkosi yamanzi. But when I just ume lapha eqala khona amanzi, ukha amanzi ngebhakethi uyithela, you are done. Maybe ishephethe elilodwa musapho. Leyo nto leyo it will make a huge difference empilweni yakho, yabo. So ngiyazi ukuthi with what I've said about imithi and stuff inyanga, maybe they will come for me on this. Utheni Indlondlo, no. Firstly, they've been trying me because I've been on social media for a long time. Khona inyanga engizaziyo that have tried me, but ayikho into ongayenza umuntu amanzi yenzeke, yabo.
They know that very well. So ngasho ukuthi anginandaba ukuthi yini ezoshiwo after this live or after this into engiyipostayo yabo. Umbuzo uthi iyiphi inkosi eyake yabusa yakhululeka uma nisafika ukubona uShembe ukuthi uyinkosi nomsindisi ubusa kahle nalo nyazo ezoliphelele khona lo inkosi nomsindisi abanye nemhloniphi nimbiza ngegama nimusha izici most of the time even nabantu abasonta khona they don't respect him to that level yabo. So yini engenza mina ngicabanga ukuthi ubukhosi bami ngizoba inkosi kahle, ngizoba inkosi yamanzi kahle, ngikhululeke wonke umuntu will believe in me. Kumele kube khona abantu who will discourage me abazoya eceleni bana ndaba nami. Mina ngifuna umuntu othe mkhulu doesn't say mangibuka kwashaqini wena unempandla ethi kushwaqa impandla yabo, because uyabona ukuthi kukhona ini. So I think this is a lesson la kuwena ukuthi ungathenga imoto emphakathini, ungathenga imoto kini, but it does not mean ukuthi kini bazokuthanda bonke because wena usunani usunemoto yabo. Ungakhanda ekhaya ukhanda indlu bakhandela, but it does not mean ukuthi bazoku-appreciate lokho ukuthi wonke umuntu usezoba nekamera, sekuzoba khona isitofu esikhulu ekhaya, bazokuhleba kunjalo yabo, bazokunyeza kunjalo while ubondla uyi-breadwinner yabo. So awusoze wabusa wakhululeka emhlabeni. Naye lo osuke discourage abanye abantu naye zamkhalela mhlawumbe usuke ekhiphela kweni isibhongo yabo, but I think it will be a bad idea to naga those people yabo, ngabanake, just focus ukuthi phela it's tempting sometimes umuntu mezobhala into ebheda. I even saw a post bengiphikirisene intombazana ngazi umkhulu bani kodwa intombazane but umkhulu because usesikhathi phela ungena amakhehla and kuzomela ube umkhulu, bathi mina ngizandana nayo niyabhoreka ngentshela mina niyabhoreka yabo. So yeah, I just wanted to address that. Siyabonga amanzi sezoposta kakhulu. I was not intimidated by those people who were khona nje lo obetshuza lapha indiza yabo ethi Indlondlo emelindiza. I was not intimidated by those people nalona wephethe inkuni kanje yabo. I just love the fact that he did that. It means it's something you can play with. Emanzini akumele usabi, you must just relax yabo. So ake se ukudlalisana ngezulu shana ngezulu, ake se ukushana ngeyichitho udlalisana ngeyichitho, ake lidlalisana njengamanzi yabo. Omunye uthena singadlala ngawo kodwa asingadlali emfuleni noma empophomeni. I want you to do this now. This is a simple trick. Ufike kuyishaya, ufike uvula ishawa. Amanzi akushaya la bese uyathandaza, ungitshela ukuthi umzimba wakho awuzukuba nohlamvana, ungitshela ukuthi umoya wakho awuzukuvaleka yini. The time you suffocate, it means it's working, you know? And if usebhavini as well, mina nginakho ukuthi masebhavini mhlawumbe ngifana nomsawoti noma ubisi noma amaqanda just to cleanse myself nje yabo. So izinto ezinatural zonke lezo yabo. So uma usemanzini you can just do lezi zinto lezo, uyijwayeze, then uzolokhu khula bese ugcina usuwenza nokunye ke okuthe ukuthi xaxa yabo. I think next time mhlawumbe sizokhuluma ngempophoma ukuthi impophoma yini umsebenzi wayo, iziba yini umsebenzi waso, ulwandle yini umsebenzi waso, because abantu abaningi yabona impophoma zihamba ngani ngolayini impophoma ayizanigijima impophoma ngoba anizwa. Siyantshela nizwa. First of all awukho umthetho, but impophoma awukwazi empophomeni ongcolile. Uzomuntu ethi hayi ngisemphophomeni ngiyogeza isinyama empophomeni, isinyama sigeza ulwandle, hamba naso phela empophomeni uzobona yabo. So just do more research yabo. But ngiyathi nawukho umthetho edlozini, you come with your own rules, you implement them. But it's very important ukuthi ukwazi ukulalela uma ufika emanzini yabo. Umbuzo uthi ngifike emanzini ngicine ngangenanga, yes kaningi. Mina I have many videos that I've taken asifonini yami and I've never posted them because I told me ukuthi I must not post it, I must wait ngizoyiposta ngaleso sikhathi leso. If you go on my TikTok you will see my videos agijima on million views. Wawangibuza swamathi uyawathenga nama views noma uyabekhokhela, ngathi no, uma sekuyisikhathi nje
so isikhathi ivideo mina ngashaya 1 million within 5 hours yabo. But again, it's not about the viewers, it's about ukuthi those viewers bangubani, do they understand ukuthi kwenzakalani na. So ngifisela unyaka omuhle. Abanye bangasho ukuthi awu unyaka usoqala nje sekukhona isigameko seNdlondlo Yamanzi, but maybe after 5 years we'll understand ukuthi why Indlondlo Yamanzi yaletha emehlweni akho unyaka oqala. Mhlawumbe it was to break that case lena ukuthi imindeni yathakathana yonke, ukuthi onke ama relationships kuyadliswana, ukuthi amadoda emelana nani anidla inhlanhla. That's why you'll always feel exhausted, ukuthi kunabantu abasemajele because umalume wakhe wayeboshiwe lena washona umkhokha wangavala, ukuthi kwaba khona accident ekhaya, then that's why lokho kwenza ama accident ekhaya because umkhokha wazovalwa, ukuthi wonke umuntu ekhaya kumele ekwazi ukuze shona because of umkhokha. Mhlawumbe maybe you understand, mhlawumbe you understand ngelinye ilanga. So siyabonga abo manje ngibonga ukugcina ngempela ka manje babayini. I cannot see ukuthi ngifunda ama comments because ngibona lokho kune ladies house and belokhu ngithola ama screenshot lapha ukuthi engathi ziyabuya ladies house lapha, but I was not tempted to join the group and will not join it because amantombazane enza ngenye indlela. That's why isigodlo ngenaso, because I'm trying to prevent izinto eziningi. Abantu besifazane banesibindi, abantu besifazane ngasuka le Cape Town eze la ngikhona ngenxa ukuthi khona into ayifunayo. So abantu besifazane ibona abayingozi kakhulu ebukhosini. It's the course bayabuilda noma benzani bayabulala, yabo. I know ukuthi sazoqhamuka ama-ex ami akudala eqhamuke ney'thombe zami i-post and stuff. Shoot is something I must face, yabo. So kunezinye izinto that you cannot run away from, but kunezinye izinto that you can prevent, yabo. So asibonga, sizokhuluma mase ngifuna ukukhuluma nani, yazo. Ngithanda amanzi ke, ngijwayele amanzi, uzenzogezeka nebe clean. Nomuntu nje uma yokusiza kumele umbone ukuthi hayi ucleaneke lo muntu lo. Ngihlezi ngenza umzekelo ukuthi let's say mhlambe ngumechanic, yabo izandla zami zinjani. Uma ngumechanic izandla zami thola ukuthi zino oil, then ingane mase ifika ithi baba ngicela ungigeza, bese ngiyigeza ngezandla no oil, ngizoyingcolisa kakhulu instead of ukuthi ngiyiclean, ne. So you must be very careful umuntu ofuna kumsiza ukuthi uclean noma ungcolile yini. Awukwazi ukuthi unezithunyo zamanzi unamanono uhambe umuntu osebenzisa imithi eminyama uthi akageza. Awu kanti umlingo sazi kodwa safuna ubu Netflix lapha face papa yini.